No Rala, Soraj guys, Uraya, Soraj, Unamina, 2-in-1. Sarikota man, you know mina. I like I want kaya. Kubegani? Like han. Jamba manje ziyakhala khona lokho. Ngo 9 nango _10 zash. Back to back. Back to back. Chaphile. Hayi mawuthi uyangibhalela lapho la isikhathi sokubhala Nkosi yami nosokufunda asikho nayi into engiyisayo ngala lines. Chaphile, why could the reason be? What could be the reason? What could be the reason? Isona siphi isizathu? Want to take off? Isona siphi isizathu ngempela? Want to take off?